Ingane bengiyiphethe kahle isakhula. Kwase? Ingane ithe uma isikhula kavukelwa ubuhlungu obenziwa ubaba wengane ongumalume wami. Ubaba. Okay. Yebo. Eyi. Wayekuhlukumeza naye ngiyadideka-ke wayekwashisa izitsha. Phela bayahlukunyezwa abantu bebenzisa imisebenzi yasekhaya. Kwaku-right nje nokwasha izitsha ongcono uba ngiwasha izitsha zodwa. Umalume wangireyipha engiphindelela. Linamakeshana kamenza aphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophapha ekhanda sibingelela kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Lena-ke ingane zakwethu iyona iBlack Life TV, igama lohlelo iso ngeso or either ngakwenzani wangifunani into ey'kanjalo nje. Kodwa igama lami King Sicaka okaloqu ukhona uMamDepane ngale kohlelo sawubona. zonke lokho nje. Uphilile? Ngiyaphila Nondaba, right? Hayi sirathi yongane yakwethu. Ngiyakubona ukuthi amakhaza lawa aseThekwini aphe kwakho. Hayi shame, mina amakhaza angizwani-ke nawo, shame angifuni nqamanga. Yawasa. Futhi angicabanga ngiyasaba ngihlukumeza mina. Sorry Ntombi. Cela ukubingelela nami imbukelo weBlack Life TV, kwabukela uhlelo lethu luthi iso ngeso. I am uMlangeni Makasela. Yabo ukuthi amakhaza angifuni ngaphela ngivele ngicina same time. Hey. Ilwanini yazi gogo wami wathi mawuthi gogo ngicina ngithi ilwa. Ulwa kanjani? Phela ngithi iqala wazi umuntu mayicina licasukile. Oh, okay. Inene ilwa. No, mina ngihlushwe isayinazi kuba uwesike mengizoyenza kanje noma kuzoba khona ingane awedust. We do here. Bangithengele. Asiqhubeke ngane yakwethu. Bukelo Black Life, asibingelele samukele uCCO la esinaye njengamanje. Simnikeze ithuba ukuthi akubingelele nawe uzobe sezisho igama lakhe nesibongo bese yasichazela ukuthi uzokwenzani la kwaBlack Life TV kulolu hlelo. Sawubona Sithando njani? Ngiyabona njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV and then usitshele ukuthi uba igama lakho wakwaba isibongo, then sobe sesikuphe indlebe mina no King siza ukuthi ulethwa yini la ekhaya. Yebo sanibonani. Igama nginguNosandi Mazawuzela. Into enilethe lana ingane kamalume wami esingaboni ngasolinye nayo. Engihlale nayo eminyaka yashiwa ngumalume kum. Yakhulela kum. Ngoku isinishintshele ngendlela. Kuyo yonke into yenzayo ingane kamalume wami iyona umkhwenyana wami njengoba sewaqala ukushitha, iyona engumthelela umkhwenyana wami. Ngizoreport ngayo. La ima ingane yamalume inaba kanti. Ingane kamalume no 18 years. 18? Yo mncane lo muntu. Now sisi uthi involve ekuthini umkhwenyana wakho achithe. Yes. Kanti ingane kamalume wami ikhulile kumina ayikho into bengayenzeli yona. Manje ngiba shocked ngendlela kwenzeka ngayo. Yini oyitholile uzubona ukuthi nayo involve ubone? Kuma message wefoni mangipage uyatholakala kwindawo lapho kubukha khona umkhwenyana wami kuvela igama lakhe. Hayi wena. Hayini. Kanjani manje? Ingako ngizodinga ukwazi ukuthi ninihlanganise na ngibuza ba why bekanje. Yo. Mana khona ke lolu daba umkhwenyana wakho nikhulume naye ngalo. Ngeke ngikhulume nayo kodwa uyathi angiyeke loba ingane encane. Hawu. Angavumi noma yazi noma akazi because ngathi le ifoni epage yakhe. Uba umuntu ongazi mangifuna ukuzama ukukhuluma nengane kamalume athi angishiye phansi kuseyingane. Kade uhlala nayo nje ukhuluma naye indaba manje sekuzoshintsha ikhuliso wena. Ingako ngibonela ukuthi angidlulele phambili nje bangizelana okanye usizo ngizolithola ngoba ubusizo angilitholi kumkhwenyana wami nakwingane kamalume usizo ngilitholi. Ingako ngibonela ukuthi angidlulele la. Usuke bhala briefly yabo. Bekufanele sithole yena umkhwenyana ayingane. Exactly. Siza ukuthi hey baba khambani. Because ingane kodwa phela ayingane zamanje asheshe ukukhula. Yeah. Omunye umuntu bena 18 seme-matured. Yeza ke na 13 12 noma 14 13 nolwazi odlula umuntu ona 35 ngenxa technology. Exactly. Hey. So my sister lento wena uyibona isixovela umuzi wakho. Kakhulu bhuti. Sendlala ngongezwani lo wakwakho. Bakhona abanye abantu mhlambe ekwakhuluma nabo beside laba ababili umkhwelo wakwakho naye abangaphandle kwalento.
Kekho umkhwenyana wami engigcine ngikhuluma naye. Ngibonile uba nje bangizelana usizo mhlambe ngizolithola. Ngoba bengifuna ukuthi siyikhulume iphele naye kwabonakala Naye ukuthi khona. iqiniso kalikhiphi. Eish, Depo? Hawe ma, umkhwenyana niqale nini ukuhlala naye mhlambe? Sesino 3 years sishadile. Nishadile oniloboleni. Sishadile. Wedding. Umshado lo kulobolana. Yes. Owesintu. Oh. Owesintu. Mina njalo mina kusushadile hle ngicabanga iringi. Njalo futhi hlezi angizwa mina ngilaleli. Hle ngitshela ukuthi fanele kube khona inkosi thina ngithi beyisiproposane vele singaloboleni. Ngoba nina. So thina nje iringi ethi you are taken, you are married. Thina nje that's a symbol. And sengibonothisile futhi khona abantu asebeshadile so sehlala isikhathi eside kodwa iringi akasayigqoki. Mhlawumbe ayisamneli kahle. But I don't know ukuthi nje phela manje umuntu bese ushadile ngithi shadile because in my head ngifuna iring ngifuna indandatho. Anyways siyabonga kakhulu ukuthi usithembe asizameke king ukuthi sisondeze umfana. Yes. Nje okay so bona Sinethemba. sinalo ithemba because kuba noma into uyicabanga engakafika umnikazi wayo lebuthi this is so complicated. I don't think ukuthi sokuthola iqiniso la ingane ina 18 ingane ina 18 amathuke yahleze tricky nje mfethu they're very smart so nje ngcono abantu abakhulile ngiyasidila nabo umcindezela la umcindezela kukhipha iqiniso. 18 kwazi kanjani ukubona i-type yomuntu omdala kunaye. Kwayena unayo intombi iqala lapha ezochithisa abantu. Esibuza lokho nje wakwambona nje edlalisa ke nje. Angaze ngimbone kodwa kuyasho ukuthi useyingane ngokweminyaka womqondo ukhulile. Oh. Ngendlela asenze ngayo. Ya impilo yakhulisana. Kusho ukuthi futhi nokungabike naye ubaba ukhona uma wakhe. Akasenayo mama. Oh hayi. Buke le Black Life asenzeni kanje king. Azama ukusondeza umfana omncane sibone ukuthi ngiyadlaleni ngathi sesibadala ngipostjaba. Avela sipheke asibukise nezizwe angasitshela iqiniso. Yo I pray. Asam. Sambeni. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Phela sinamukele la ohlelo lethu libiza ukuthi isongeso isigaba sethu ke lesesibili la soqeda khona udaba lonke sesizwe ukuthi ngabe uhamba kanjani sekhona ke lo muntu obekhulunywa ngayo. Depo, yapi? Ngiyaphila king. Yasitili yena. Yeah. Come back. Thank you. I'm big. Buke le Black Life TV yazwela sihlale phezu kwalo. Udaba sawubona moyo ngani? Yebo ngaphila unjani manje? Bese simbonile u-aunt. Angithi u-aunt. Yebo bantu wami. Kuthiwa yini umuntu ukude kakhulu engala abantu. Umzala. Umzala. Cousin. Ubani ubhuti ka? Abi igama lami uSiphamandla. Beke mic lekusizwa. Wade igama lami uSiphamandla. Yeah. Ngizolinda zithini la? Uyaziduzeleni mawucabanga wona ngokwakho nje. Hayi. Awazi. Angazi hayi. Impela ngeke ngize ngisho amanga. Dunyelelwa Nkosi yami. Namanga. Kodwa khona ke usister ofikile ma sacela kuba uwe utshela Boy, ukuthi uzokwenzani? Uzokwenzani? Siphamandla. Ngani kamalume ubizwe yimina. Umandla. Siphamandla. Oh. Ngani kamalume ubizwe yimina. Sexakekile. Ngoba ngibona isimo singasahambi kahle phakathi kwethu babini. Yeah. Kwingxaki zami zasendlini ngibona kunguwe ophakathi. Ngishocked uma ungahambi kuwe kanje ingane kamalume ngakhulisa. Ngikuphethe kahle ungasungijikele egcineni. Ingakho ngizelana. Manje anti uchaza ukuthini mawuthi ngase ngikujikele egcineni. Confused yazi. Ayikho into ongayazi Siphamandla. Umkhwenyana meshu echitha wena ohamba phambili nje ebhuka wena ohamba phambili ngabe inkinga yakho ikephi okanye ngikone ngani. Naye mantiza lezindaweni zerazwa angeke ngize ngiqamba amanga. Irazwa angeke ngize ngikwazi ukuthi ngithi kule age ngikuyona ngilikhethela ukuthi lingathandana nobani yabo. And futhi ngibe ngazi ukuthi lithandana nawe mantiza wami. Angicabanga ukuthi lo ngakwenza. Neclose kangakanani nerazo? Sondelene kakhulu ngoba lirazo sengithatha yezwe ubaba wami nje lithama selingasekho emhlabeni.
but kukhona lokho nama-cases khona athi uRazo uyacheat wawa-confront u-anti ngaloo nto noma uyaqala nje Hhayi mina ngiyayiqala ukuyizwa le nto aqala hhayi ngiyayiqala. ngobudlelwane bakho nje naye u-anti kusukela beside lokhu sekusola ngokuthi unesandla ekuthitheni umuntu wakhe ubudlelwane bakho naye kunjani? Ubudlelwane bami buqale kahle ngisakhula ngisayingane after ukuthi ngishiwe ubaba. Wakunakekela uMantiza waba right and uMantiza sekuhamba iminyaka wasenathi esethola umuntu udahlekisana naye empilweni. Yeah. Wamuva sazohlala sonke kwamnandi. Ngithe mina-ke sengibona-ke nje sengikhula nami ezumfana kwiRazo leli ehlekisana noMantiza ngase ngibona ukuthi ngingalithatha as ubaba wami. Ngitshene konke okungihluphayo nento le engizidingayo yabo konke nje bese ngikuripothela iRazo. Alright mama. Mina Sipha ngikuzwa mfethu. Isithunya sami asivumelani nawe. Chips wena mprofeti. Ayikhona into engacoshi baba. Angizwa. Ngiyazwana namanga kodwa lawa a right yabo. Hayi lawa angekho right. Yabo lawa wakhulumayo ukuthi yena ba right benoma Antiza sithi kwashona ubaba ba right. Into enginothisa ilingane zasaba ukuvuleleka uma khona lo muntu abaziyo ukuthi uyabondla. In terms of i-relationship angakakhulumi ngokunye. Ayikho le relationship oyishoyo no-anti. Angithi? Awudungasho kanjalo. Khona la ngibuzwe khona uthi kwaku-right. Waphinda waqhubeka kwathi kwaba right. Ila ngibambe khona nje ukuthi namanje kuse-right. Izinto azisambi kade kwaqala ukungabi right kwasho ubaba. Ukufunda ugrade 12 ngayibeka kanjalo ngisho ukuthi uMantiza bese ngeke naso isikhathi sami yabo. Njenga ngingane lefunda ugrade 12 fangisho nawe uyazi kwa grade 12 dingeka into eziningi and yadingeka ukuthi ngithole isupport la ngiphuma khona emndenini. uMantiza bese ngasakwenzi konke lokho. Ngimcela ukuthi Mantiza ngicela ungithengele idatha ngifuna ukuresearcha izinto ebeke kade kuthiwe siziresearch esikolweni. uMantiza akushaya indiva lokho konke lokho yena akunakile into yena kahle kahle abe nendaba nayo ukuthi ngidle nje ngivuke qha kuphela ikona kuphela into abe nendaba nayo. So uthi wena uMantiza wakho ifocus yakhe bengekho kuwe engakunaki leyo nto ikuphathe kabi? Hayi eqinisweni ibingiphathe kabi no. And kwagcina ukuthi nami sengikhandeka lomunye umuntu ebengikade ngingawuyena. Sengiyavumelana-ke nawe kwi-relationship ayikho i-relationship ayikho ngane yakwethu. mina ngiyazi ukubona i-relationship bethula abantu bengakakhulumi. More especially umuntu mezoqala athi nje anginabazali kufanele uqala ubuke bona boba uthuthi bayamesha yini. Sure. Ukuze kubonakala ukuthi khona unakekela omunye ngicathi boba uthunga bekuyabonakala. Mengekho onakekela omunye yazi ukuthi uyakwazi ukubona ingane noma ingangcola kodwa into eyigqokile ubona noma ngangcola lokho yabo end kodwa kuyabona uphuma ekhaya noma ngangcole umbona nje yonke into nje you can tell. Kodwa ngawuthi ngoba usaba u-anti ukuthi uyazi ukuthi nje obula baba mhlawumbe siqale sikutshela kanje. If uhlukumezekile fanele ukusho lokho ukuze sikwazi ukuthi whatever experience kade unayo ekhaya izoshintsha. Angeke aze akuhlukumeze u-anti ngoba after sikhulume nani sonikada njengamehlo khozi. Ngiyakuzwa. Yayizwa leyo nto so uvumelekile ukuthi uvuleleke wasiye lana ukuthi u-anti wena kubonakala igama lakho ema-bookings mekubhukha umyeni wakhe. How true is that? Angeke ngize ngisho ukuthi ngisuke ngingekho kusuke kuyiRazo umuntu ka-anti osuke ebhale ngegama lami la ekhona. Ingoba usuke endaweni zakhe kwamanye amantombazane yabo kodwa enzela ukuthi mina ngimkhavele uMantiza dangabona ukuthi khona sokushaya amanzi phakathi wabo wabili. Yini engenza ukuthi ukhavele igazi lakho kumuntu ongamazi? iRazo phela lifike nje wena ukhulisa u-anti usho njalo ukuthini? Mantiza ngoba iRazo the malifika empilweni yami kube kuningi okushintshile and futhi nalo ngalibona ukuthi li-interested ukuthi lingangikhulisa ingane yayo anginankinga yonke into engiyifunayo nje liyanginika. U-anti kade engakwenzi lokho.
ngithathe umngemuva wakhe nami ngimkhave. So wena uchuza ukusayida neRizo lenza into ezibuhlungu kuma-antiza ngoba nakho unewintshi noma-antiza. Hayi ngoba nami ngibuhlungu, hhayi ngoba ngiyenza ngenhloso. Ayikho into ebhora nje ukuba nengane yomfana, of which I do have. Ayikho, yabo kuba intombazane ngabe isikhiphe zonke indaba fast and quick. Manje umfana ubuye phela afana asebenzisa umqondo abe protective ngoba vele nature umfana ukuprotect angithi. Kodwa isikhathi efana ungayiprotect into ekulimazayo. Kanti bayenza abantu besilisa leyo nto aprotecte ubone ukuthi ayikho lempilo ayiphilayo lo kodwa umbone ukuthi uyayiprotect. Abantu abakholelwa ukuthi yonke into iyayivelela. Noma ungayiprotect kanjani uyibambe ngamazinyo. So wena awuthi yami wona ufuna ukungitshela ukuthi kunesilonda sikreathiwe ukuhlukumeza kwakho through anti. Manje angazi nokuthi indaba yena ezongiphatha kanje kuyena muntu nami esengisele naye. Ya, nakho-ke wena Siphame ngifuna lokho mina. Anti uyiphethe kanjani ingane? Yes. Muyiphethe kanjani ingane? Ingane bengiyiphethe kahle isakhula. Kwase? Ingane ithe mayisikhula kavukelwa ubuhlungu obenziwa ubaba wengane ongumalume wami. Ubaba. Okay. Yebo. Ngiyahlukumeza Wayekuhlukumeza naye wekwashisa izitsha. Phela bahlukunyezwa abantu bebenzisa imisebenzi yasekhaya. Kwaku-right nje nokwasha izitsha ongcono uba ngiwasha izitsha zodwa. Umalume wangirape ngiphindelela. Yo. Mana uhleli nendaba engaka wona sonke lesikhathi nje. Ngahlala nayo ngazama ukubaxoxela bomndeni basayide umalume ukuthi ngeke ngikwazi ukubophisa umalume ngoba uyena umalume ondlala ekhaya. Uneminyaka emingaka kwenzeka lento? Angino 10 years. Sure. So umalume wagcina engagwetshwanga for that ngenxa ukuthi uyi-breadwinner. Zakwenzeke lutho umalume until adashona. Lo mfana lo uyindodana kamalume lo wakudlengula. Indodana kamalume leyangidlengula. So mayekhula lento ikuwena enhlizweni. Umbuka ubona umalume wakhe, ubaba wakhe. Be-right ngimkhulise semncane bawafikela kume semncane wakhula. Into ivele ngesikhathi semdala ngavukelwa i-anger. Shit. So now I see. Nani cishe uba niyabona ukuthi what is going on there. Sinomfana omncane la okhala ngokuthi u-anti wakhe akamphathanga kahle. Kanti u-anti unepain yokuthi wahlukunyezwa ubaba wakhe okuwumalume wakhe. Umndeni wathi lento ayingashiwa vu. Isizathu salokho isisu. How many ke abantu baseMningizimu Afrika abayithola be-under a situation efana nale ngenxa ukuthi ekhaya silambile. That person, he's a breadwinner. Kumele ngingasho lutho ngayo. So mhlawumbe before ngidlulele emlangeni kukhona imizamo okayizama ukuyisiza wena ngaphakathi about all this issue noma mhlawumbe selokwenzeka wagcina uthule ngoba umndeni uthi akuthule na until today. Akaze ngenzele ukuthi uba ngiseyingane ngoko. Kwagcina kuthuleka kanjalo ukuthi kube namhlanje. Sure. Manje kusho ukuthi mina yonke leminyaka le namantiza bengifela namacala engawazi kahle kahle. Ngoba bengibona ukuthi the way lobo ngiphatha ngakhona bongiphathise abanye abantwana baphuma kwenye eminye imizi. Ngoba nasesikolweni bengize ngixakeke kuze kuphoqeleke ukuthini sekumele ngize ngicele kwabanye abangani bami lesikolweni nxa ukuthini umantiza akwazi ukungithengela lokho engikudingayo kodwa imali ikhona yabo. Yisho. Mina bengingazi ukuthi mantiza lisimo kuphezulu kwaso sikanjena. So mantiza wona lento esho undodana ikhona ndiyenza ngenhloso. No, umzala wami bengingahlosanga umhlukumeza i-anger ebingaphakathi kumina. So ngaleyo ndlela akukho kuhle kubona kufanele yena. Bengizama yona ndlela ngithi ubokanye wangakulithola usizo oqaleni ngaba ngathola i-social worker ngeluleleka. Yes. Manje zange ngisizakala. Kodwa umzala wami ngangaqondanga umhlukumeza ishaywe i-anger.
I see, sis. Depa, anything to say? Nothing. Mhm. Because the story, mangisibuka sikanje, uyabona from both sides. Si Balimele. abantu abalimele bonke lapha. Man, uyabona kwesesikhathi masenza lezi iy'tori kuye kube khona umuntu eniphuma naye eqhulu ukuthi kodwa ube wrong bani. Ngiyafisa ukuthi ngabe ngithi artist ube wrong, but sengifila the pain behind. Ukuthi Okubuhlungu. i-creator leyo nto ukuthi ube nabantu ekhaya bathi ungasho lutho ngento ekuzwisa ubuhlungu wena. Okubuhlungu anti ukuthi uzama ukuthola usizo ngithi usho njalo ama-social worker. Ngithi uba ngakwazile Ukuba Oh, wakwazi awazi. kusho ukuthi awukazi uzokwazi ukuthola. angikwazanga. Ha God. Yeah. Manje mina engifuna ukubuza Mantezi ukuthi manje usho ukuthi bengingaphila nje impilo yami yonke nawe uphila impilo yakho yonke uzongena egodini ngingazi nje ulokhane ungitreat the way obukade ungiphethe ngakhona kuzaze uthathe isinqumo sokuthi uze namhlanje la uzongitshela ukuthi kwenzekani kahle ngale ndlela ongiphatha ngayo phela mina bengingazi ukuthi indaba ungiphatha kanjena ngiyabona ukuthi ngehlukile kunabanye abantwana indlela nje owenza ngayo wena into onekhe nayo umuntu wakho kuphela and futhi nalo muntu uclose nami yena akanayo le care le wena onayo yabo yena uyakuthanda kodwa manje hayi ukuthi yabo manje ukukhathalela ngale ndlela ubona yonke into wena uhlezi wenzela yena Shithi wena mfethu ukusondela iZara urealize something ngayo Raz ukuthi ayinendaba noma antisi. mina lirazo ngasondezwa ukuthi indlela leyayengiphatha ngayo Ngiya-understand sengisho ukuthi njengoba i-cheat iRaz, you strongly believe ukuthi nakuma antis ayinendaba naye. angingasho kanjalo Raz. Okay. Dadewethu wakwamtshela uhusband ukuthi ukwenzakalani kuwena usana 10 years. No. That's a big issue. Yeah. Yeah. But Into okuhlukunyezwa, I'm sorry. Into okuhlukunyezwa ngathi more especially le enjengale iyenze kumncane. Yeah. Ngathi ngakhona umuntu omtshelayo because ikulimaza internally kakhulu and vele inkinga ukuyiveza yabo. I don't know why. Ngathi usathana nalento ukuthi ngathi abantu bangangayisho noma nga-talkative kanganani but ayikhulumeki. And engakhulumekeni kwayo u-aunt ulimaza ingane nengane isilimaza u-aunt. And baba ngiyafisa uku-understandisa but I don't have words. Cela siba provide counseling. yeah, exactly. I don't have words ukuthi ngithi understand u-aunt ngiyakwazi ukum-understanda because you also hurt. No aunt ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi ubhekane nesilonda sakhe senzeka ukuze uzokwazi ukuthi udlule kulento. And also tell your boyfriend because ngenzeka ne-boyfriend yakhe hayi ukuthi lo bhuti usebona ngathi ingane isibona ngathi akamthandi. Umfana uyakwazi bayithanda imiqondo yabantu besifazane so indlela enza ngayo kule ngane imenza ukuthi ambone ngenye indlela ikho sekuzovela ngathi akanandaba naye. Yikho ethandile le ngane ubuye indlela u-aunt ayitreat ngayo not knowing ukuthi lo auntie ulimele kakhulu. Mhlambe nayo body xoshwa ama-actions ka-aunt athi Exactly. amenza agcine sekuma-situations Afana nalawo so ngicabanga ukuthi nje counseling will help noba u2 ngokuhlukana nize nihlangane ilokho engicabangayo King. and mfethu isikhathi nesikhathi singasikaNkulunkulu. uNkulunkulu Yeah. always plan. Ukuthi Wena ungayibuza ukuthi why aunt efike namhlanje Yes. wazakanti yena bazi ukuthi it's the right time ukuthi wena wazi lento and fanele uyazi umhlaba wonke uyibona. Wonke umuntu afunde esitorini senu ukuthi there are ama-cases afana ama-families. Kukhona umuntu esisize samthatha ukuthi lo uyabathanda abafana kanti inkinga washesha ukuqala into yocansi engekho right. Engekho Now ready she believes ukuthi mangilalile nomuntu kuzoba right. kuzoba right always. Omunye uyamthola amzonde. ukuthi uney'ngane eziwu-7 but zonke ney'bongo zazo. Nize nithi usibone bona akayiphethe kanti kunento yamlimaza behind ifamily yathi ayingakhulunywa ayigqitshwe. Omunye Mase ayizonde. Yes, mase yayibuza ukuthi if ifamily yathi amgqiba ukuthi baba omncane ungidlongilile ngizogqibelana ukuthi iy'ngane ngiyizala kuphi nakuphi angiyiphathi sinoma kanjani ngoba shuthi abantu besilisa True. into abayifunayo ukuthi banelise imizimba yabo sebeyadlula. I'm so sorry aunt. Ngisho ukuthi yonke into ihlelwa uNkulunkulu manje isazophinda abantu akho grand noRazo babuye babe mnandi wona give yourself a time njengoba besho uthola counseling no andisambe counseling site lakhe nikwazi ukubuya nibe ifamily eyi-1 ephilayo grand.
Angibonge kakhulu ukuthi nayo Mantiza athathe isikhathi sokuthi angibize la khona ngizokwazi ukuthi nami Uphoshe. ngithole iqiniso nami ngikwazi ukumtshela yabo izinto lezenzekayo behind yena. Sho. Longile emalangeni asambe ngane yakwethu. Ngijabuliswa ukuthi mekuthiwa great minds think alike. Exactly lento oyitshela uLokhuzana uBoy ukuthi yena oyitshela uBoy ukuthi mase kuyisikhathi uNkulunkulu because mengicabanga nami lokho ukuthi njengoba uBoy ebuza ukuthi why yabo kanjalo manje and mengekashona uAnt because uNkulunkulu mezoyenza iplan usigcina iphumile. Yeah. So that ingekile biqhubeka even though isithatha isikhathi eside so isikhathi saNkulunkulu ke kuye kushiwo ukuthi ihlezi si perfect kusho ukuthi this is the right time for you to know before ube nonkosikazi before wenza izinto zabantu abadala because vele ubuke kusamncane so uzothi uyibona ukuthi nami fanele ngiprotect umuntu esifazane ngoba mimi ngimlimaza uzofana noAnt angabathanda abanye abantu besilisa noma aphe kwabanye abantu abarongi ngesenzo sami so uzoba overprotective when it comes to uAnt wakho like kuyenzeka ke kwesikhathi uthola ukuthi ekhaya meyazi into enjalo ba overprotective kuba ngathi uyingane ngisho noma usumdala you understand simply because bayakuprotect abafuni uphinde uzwe le nto ebhlungu owayizwa usamncane ungakwazi ukuthi uyilwele so all in all counseling needs to be provided. Thank you so much guys for trusting us. Oyigadayo sisi engezalwa indoda yakho engezonza isibeletho sakho yazi ukuthi zonke ziyalidinga uthando ziyadinga isupport zonke ziyadinga futhi ukuyibona comfortable noma ngathi wakhona yodwa igugu kuwe ungayenzi ibe yisitha saleze engezona igugu kuwe ngoba mayekhula ebandala kuyochitheka kabugaye ngoba ngazi ukuthi lezi ingane ayikaze ezale ndawonye kanti isenzo zakho fix it before it's too late. Ngisale kahle.